Ngibike namuhla ngevila umuntu ongathanda umsebenzi usebenza nakazi ukuthi kuzohola someone endeni. Amangikushile nyana kufani yazi. Ngikushile nyana kufani. Ithi namuhla umuntu lala bendima. Angeke liyahola lishwile ukuthi ngishayisi. Lo ekhaya lo ngifuna ukushiya kabuhlungu nami. Ukushiya kabuhlungu. Ubangena. Kuli golden. Ngena ngisasikhumula. Wenzani siphelisa. Vandaag had hij me voor te skippen. Yes. Now, yes. Since panic kangaka. Ayaya. Uzofuna ikhadi yakhe. Akazokubeka. Ese, bafo, olaba kuphila kanjani? Sha, 10 watlina wena Vandaag hamba. 10 katlina kanti snacks. Sekuyasipanela nje. Uyazazi boy. Wena nesipani. Hayi, ikabela. Thini Vandaag wena usipani. Eke kunjasila sipanela. Skipper. End of April yazi angeke liyahola ingaze usibana ucabanga ukuthi isipati ngikuncede nami nawe singacabanga ukuthi wowedwa wena manje man ngacabanga ukuthi wowedwa ngacabanga ukuthi wowedwa Shape.